Uthi bewazi ukuthi akudingeki ukuthi ngaso sonke isikhathi uzibekele isikhathi sokufunda noma sokukhuluma nengane yakho. Namuhla sizokukhombisa ukuthi ungayisebenzisa kanjani ngokugcwele imisebenzi yansuku zonke ube weseka ukukhula kwengane yakho ngasikhathi sinye. Ukuyothenga uhamba nezingane ezincane kungaba yinselelo. Izingane zingadikibala nokungaba nomthelela ongemuhle ekukhuleni kwazo. Buka ukuthi lesi sigcawu ubaba umgcina kanjani umntanakhe ecabanga futhi amgcine ematasa ngemisebenzi elula, imibuzo nangezingxoxo. Ake sibone Dumisani. Sidinga amathini amathathu kabhontshisi. Ungangisiza ukuwabala? 1, 2, 3. Wenze kahle mfana wami. Manje ake sithole iphalishi. Dumi, uyalibona iphalishi esivame ukulithenga eshalofini? Cha, ngilibona. Bheka eshalofini eliphezulu. Uyalibona leli esilithengayo manje? Libhalwe ngokuhlaza nokubovu. Bona manje baba. Lapha sibona ingane ibhala, kodwa ayikakhulumi ngokwanele ukuthi ngabe siyifunde izinhlamvu zamagama, imisindo noma ukubamba ipensela ngendlela efanele. Abantu abaningi baye bawushaye indiva lo msebenzi wamagama nokubhala njengokungabalulekile, ngoba ingane ayifundi ngempela noma ayibhali. Nokho, ukukhuthaza izingane ukuthi zizame ukufunda nokubhala kuyingxenye ebalulekile yokwazi lokufunda nokubhala olusafufusa, okusho izinto okumele zenzeke ngaphambi kokuthi izingane zifunde ukufunda nokubhala. Londiwe, ngibona ubhala ngani? Ngenza uhlu njengoba uhlale wenza mama. Isikhathi sokugeza singaba mnandi futhi sisize ekukhuleni kwengane yakho. Kulesi sigcawu, ugogo uculela uAmahle iculo elilula elimfundisa amagama amasha futhi limsize ukuthi aqale ukuqonda ngomculo, isigqi, amanothi, ukudansela umculo. Amahle sizocula ingoma ndawonye. Ake sicule ingoma Imvula. Ngizwa imvula, ngizwa imvula, wena awuzwa, wena awuzwa, bheka sesimanzi, bheka sesimanzi, chapha chapha chapha, chapha chapha chapha. Ugogo ubese khombisa uAmahle ukuthi wathela kanjani amanzi aze alingise nomsindo wamanzi athelwayo. Kanti ke uAmahle ulingisa ugogo. Izingane zifunda ngokulalela, ukubuka kanye nokwenza izinto ngokuphindaphindiwe. Ngakho yenza isikhathi sokugeza sibe yisikhathi esijabulisayo ngokufaka emanzini izinto ezingenabungozi namathoyizi ukuze ingane isijabulele njalo isikhathi sokugeza. Nawe njengomzali nomnakekeli ungadlala indima enkulu ngokuteketisa udlalise ingane ngenkathi uyigeza. Njengomuntu omdala nguwe odlala indima esemqoka exhumaneni ngendlela efanele nomntwana. Ukuthatha uhambo olude nezingane ngezithuthi ngenye yezinto ezenza izingane zizithole sezikhathele futhi zinesibhocobhoco. Kulesi sigcawu, umama ubona izingane zibukeka zingeneme. Usekhetha ukuthi badlale umdlalo wokuqagela. Ngiyabona senizokhathala bantwana. Sizodlala umdlalo omncane wokuqagela. Yebo mama. Kulungile, singashintshana ngokucabanga into ethile esemakhaya ethu. Kufanele kube yinto ongayithinta. Gogo, ungathanda ukuqagela kuqala? Yebo, ngicabanga ngento eshisa kakhulu futhi isekhishini. Ngiyazi, istove, ngabe istove. Kulungile, uyithole ngokusheshsha impendulo.
Ithuba lakho-ke lokuqagela. Kulungile. Cabanga ngento ethambile futhi inhle. Ingabe i-teddy bear yami ene-ribbon epink? Cha, kodwa uqagele kahle. Ngiyazibuza ukuthi ngabe yikati lethu Jabu. Itholile mama ithuba lakho. Le midlalo yenabisa umqondo ikakhulukazi ezinganeni ezisencane. Yenza zikhulume futhi zichaze izinto nokuyinto eyakha ulwazimagama. Imidlalo iphinde isize izingane ukuthi zifunde ukunikezana amathuba okukhuluma ngokushintshana. Zifunda ukwamukela ukungaphumeleli futhi zifunde ukusebenzisa imithetho yemidlalo. Nalapha siyabona ukuthi umfana uze akhuthaze nodadewabo ukuqagela ngenkathi enika impendulo engashayi khona. Lokhu kubonisa ukuthi ufunda indlela yokweseka lapho abanye bedinga usizo. Lena imibono embalwa nje yokuthi ungakhuthaza kanjani ukufunda nokuthuthukisa ulwazi ngenkathi nizikhiphile. Cabanga ngamanye amathuba okuxhumana nengane yakho. Ingabe nivame ukuhamba ngezinyawo niye endaweni ethile njalo? Noma nichitha isikhathi ngaphandle lapho ningakhuluma khona ngemvelo? Ningakwazi yini ukufuna izinto zombala othile noma izingusayizi noma umumo othile ngenkathi nihamba ngesitimela noma ngebhasi? Kancane kancane usuku nosuku ingane yakho izozuza njengoba ingqondo yayo ikhula futhi izwa uthando nentshisekelo yakho empilweni yayo.